Njengoba ngizowehlukanisa unyaka nje kuzo zonke iziteshi zasezweni ngiyacala ngivotele ngoba mama yazi kakhulu iwozana ngaba ngicabula isigingci kabi kabi manje ayingikho sebashaye beyiginci manje indaba zikho ngiyacala ukuthi ningivotele kuze ngehlukanisa unyaka nani isiqhele inyenge ekhawuleni akithi nasezweni bakwethu sengihamba nje ngizothathela iwozana nje ngithi iqaphu kancane ngithi we moba sekwamnandi esweni we mo kwazi kwanzima esweni ngithi we mo kwazi kwanzima esweni abekho bafana bami ngiyabakhumbula nje nasendlini ngitsho abekho bafana bami ngiyabakhumbula masengihleli nabesweni ngitsho wozoni webafana bami ngithi wozoni ngiyambisa bafana bami ngithi nje ngithoy bonjabula zanyisa ukuthi ngiyambisa niphi kwabafana ngifuna nomjekela ibili botho nobhiya nogwayi ngifuna nomjekela ibili botho nobhiya nogwayi angithi wozani bafana bami ngithi wozani nje bawethu bekumnandi kunanezweni bakwethu ngithi ma ngiyanishiya njengamanje Facebook King Luba Media, Instagram King Luba 1, YouTube King Luba Media. Niyobuka amavidiyo amasezweni nisazongibona ezweni nisale kahle ngiyamthanda kakhulu ezweni ngithi ma bazokwamnandi ezweni ngisho bathu Mfethu umphofana womtapha wolwazi khona enye ihithi esoyikhipha futhi nayo izokwehlukanisa unyaka izoba number 2 engoma izokwehlukanisa unyaka uze ngizoba number 1 isale kahle kaze ngithanda ezweni ngithi papa yinjeni ngaze nithi ngithwele wema papa yini bakwethu Ayisayizandla bafethu King Luba. Waphi lo nyaka ngohluka